driver. Uyamazi Magush. Min. Maga. Maga Gush. Maga Gush. Yaqala ukuzolelo gama. Elithi Gush. Maga Gush. Mhlawumbe ngazi ngelinye igama. Umuntu okuthiwa Maga Gush. Umhlobo ba? Umzo. I felt you need to do better ngeke. Kanjani? Nje. Hamba. Uyamazi ungizwa? Ungizwa mthoni? Mara wazi ungizwa umazi Maga Gush. Umazi Maga Gush. Driver ana. Ungehlisa la uyangicasula nje. Why? Awumazi Maga Gush. Angimazi serious. Kwenzakalani ngaye? Maga Gush. Cha udume ngani wenzani? Uchunu udume ngani? Udume ngokuhlupa. Noma Gush uyahlupha. Serious? Hayo. So when Maga Gush? Ana. Ngipromote Maga Gush. Uyangicasa umuntu ongamazi Maga Gush. Serious? Azovela ngiqedela iappetite. Uzomazi nini bhuti? Sengikhokhile uzongitshela indaba ezibhlungu kangaka. Ngcono kube sikhuluma lezi ndaba ngakakhokhi nokukhokha. Sengize ngakhokha ukuthi awumazi Maga Gush. Oh emhlabeni kunzima. Yamazi uThamara? Thamara ubuya. Lokhulumela amadoda. Ngiyamazi. Owazi uThamara wazi Maga Gush. Driver cela ungehlise. Ngiyabazi. Ngehlise nje. Ngiyabazi Thamara. Angisumuntu social media too much. Ngiyavakasha nje ngalesi sikhathi. Yabo lo. Okay. Uthi usakhuluma nami sungethe kangaka? Usangikhulumisa bhuti wami? Ngifuna ukwazi ukuthi nawo umhlobo ubani uya kukhaya. Mhlawumbe Uyangifanele nivaseleni lo ngugcobile? Ngigcoba ivaselina namhlanje. Ngathi India. Yamazi India ari. Wazo India ari mara umazi Maga Gush. Yamazi India ari. Awumazi mara Maga Gush wazo India ari drive. Ngiyaxoxa ukhala phambi kwena talent ingihlukumezile hayi. Oh yayazi lo sound mara umazi Maga Gush. Okay. Hayi. Ngibona uhlukumezeke. Ngihlukumezile lento yakho. Maga Gush etume kangaka? Hawu. Uneyingoma ukhipha ingoma lapha yana. Khipha no limit. Awumazi? Usisikaza mambo. Hawu. Nalo naye uyitshitshi. Hayi ukuthi kwayitshitshi. Ulitshitshi uthi uzofeza uzozefe elitshitshi. Yeah. Igama lakho Maga Gush. So ungamazi wena you need to do better sisibhuti wami. Manje uyavotelwa. Yeah. Ukuthi aba president. Wamachitshi. Womhlaba. Khona president wamachitshi mara driver. Ngokuthi manje enuyitshitshi sekumele aba president. Uzoba president. Yeah. Mina ngimvotelile. Ayikho nje experience aziko. How ube brand ambassador kwa Gucci yikho Gucci Maga Gucci. Angazi ngenwa phike la. Athi ku opposite nesikolo. Nasi isikolo yiso lesi. Isebusuku ehlengweni. Kungenwa phi kona la? Line of Judah. Isikhathi ngiyapi mina kanti kiwapi ngempela lapha ama Line of Judah.
Yiko la isikolo moselesi Function khona sikoleni. Ey Function yani lo msebenzi. Siyojika la. Bathi opposite nesikolo. Ngathi ziyaduma. Ziduma ngaphi? Shokhe sikhona uMagaguji ke mayiduma kanjani? Khona ke lapho yakhona. Hawu. Lawa ngathi bayiphuzela. I'm sure lapha ukhona la. Bathi opposite nesikolo. Awuthi ngifone ngibuthi kaze ngizobathola yini? Hayi mani baqoqa colorful laba bantu so. Lona waye ngamazi umsebenzi kukhulu wami. UMagaguji chemical lapha. uMagaguji umakhenika bhuti. Kumele kulapha. Yabo ukube wazi uMagaguji ngabasiduki. Inkinga uzazi stay khala kahle. Akusibona bafunela. Babe, awubuza ubhuti lo. Isicabanga lo ngoba egqoka indawo yakho no. ise bani wethi. Ayiyo bhuti. Siyabonga kakhulu. Futhi singena lapha ezantsi. Ya lapha ya. Ngena Yabona Rhapsody yakhe yasidukisa. rapid. Ya. Hayi Rhapsody. Isenzo kubiza Rhapsody. Okusala uRhapsody. Kungenwa bona la. Lapha kule yavele phuma. And if you move like a dog, Baba. And so from the Sundowns perspective, should they be disappointed with their representation? I still don't think so. I think It's basically what big masula. six on standby is still really good, and it's still good representation from the club perspective. We know that they've Ana played ground gona la. again with the shout. You look at the likes of Basadid, possibly as possible place in the Ngamanje bangishiya phike lapha edulweni. Jaden I think so. possibly game time. Hangeke rapisi le. I think so. Possibly game time. Hangeke rapisi le. Camilo Morena, as you said, Othi ngifone claro.